Sekubingelela mbukeli weBantu TV. Yona siyaphinde sihamkwamukela kwizona ehamba phambili esiphathele zona namhlanje. Mase sikuphathele ehamba phambili lapho sizokubikela khona ngokuthi ulokhu uqhubeke njalo umkhankaso wokushiya kwabasakazi abayintandokazi okhosini FM ngokuthi basule isigubhukane njengoba namhlanje sivuka ngezithi sekuphinde kwasula omunye umsakazi oyintandokazi yalo abalaleli beukhozi FM uNjinji Mandla Magwaza. Lo msakazi ubeyisilomo kakhulu ngama promo akhe abakwenza lapho okhosini FM, aphinda ashayele uhlelo iTop 20 edlala lapha ngomgqibelo kusuka ngaphakathi kuka 12 kuya ku3 nezinye izinhlelo phakathi namasonto. Izinsolo ke ezisolisayo ukuthi ngabe lo msakazi usulelani na, ubikwa ukuthi luningi uphenyo akade lumlandela ngaphakathi ngama case noma ngezinsolo ezahlukahlukene. Phakathi kulezi zinsolo kusolwakala ukuthi uke wenza ipromo, leyo promo ingagunyazwanga ukuthi idlalwe okhosini FM ngezathu ukuthi inkokheli yakho nebengaphumanga. Uzokhumbula ukuthi lo msakazi ubenza wonke ama promo ayimicimbi ezayo, abacula abazokhipha engabala khona uKhuzani Dlamlenze umfuka Mpunguzi, omunye ade menyezelwa nguye lo umfuka Magwaza. uKhuzani Dlamlenze umfuka Mpunguzi umezokhipha ialbum. Sikhuluma nje album yakamumva kaKhuzani, ipromo yakho yayenziwe yiyo insizwa umfuka Magwaza uNjinji. uNjinji ehamba njena kanti ke naye ulandela ezinyathelweni noma ezinyaweni zosibonke ingcobade womphathi oKhozi FM kunaye osule ngesonto noma ngenyanga edlule ngezinsolo ezithile nayo ezibikwayo ngaye usibonke ingcobo ngaphakathi wabe esesula mengabe elandelwa nguphenyo. Asazi ukuthi ngabe ubani omunye olandelayo kuyilezi lomelo keshiye njalo uNjinji Magwaza. Uzomkhumbula ke uma ngabe eshayela uhlelo khona lapho Khosi FM kwezinye izenhlelo zakhe esho uKhosi FM. Sanibona ninjani kodwa kuzona zonke indawo la ufika khona uKhosi FM. Kungumhla ka27 April la isigubha khona usuku noma ngithi la isigubha khona intando yeningi, amalungelo konke njena. Uyazi ukuthi abazali bethu nomkhulu bethu babethwele kanzima kanjani ngekhathi lezi zadlule. Ngimzwile ungqongqoshe, ngimzwile noma ngimzwile undunankulu kwaZulu Natal esho ukuthi ingaphezulu kweminyaka 356 yama ngaphosisi abantu abamnyama behleli bethola incindezelo ngokuhlukana kanjalo. Kwasothi ngo1994 saqala saphumela saphuma sonke sathi siyovota. Sengikhona ke manje nguMandla Magwaza uyengwayo uNjinji uMabhulbets umfana kaMhlabelinga nakhuba lo ndibho egcekeni. Danke siyabonga DJ Zayizo makuthi yamfuna 0711516098 0711510958 noma ngithole ku Facebook page yakhe DJ Zayizo aka Maperfume eMangozi, TikTok DJ Zayizo, Instagram DJ Zayizo, Twitter X DJ Zayizo M. Namhlanje ke sishaya ingoma lezi ezisikhumbuza ngalezi ayikhathi. Nansi yokuqala sithi Top 30 zoba u30 zonke ingoma esoyidlala namhlanje. Sawubona kunjani umdonsi yabingelela, umanqobo yabingelela. Danke uKhosi FM luhamba phambili. Osukwini namhlanje kumhla ka20 kwinyanga yokuqala uJanuary, isikhathi njengamanje 22 emzuzu ushayele ihora le12. Emina abantu bebade sanibona ninjani Mabhulbets Njinji Manqondo. Uyazi ukuthi kunohlelo la likhulunywa khona ukuthi lingisa umsakazi. Fikile kumsakazi wami ongilingisile ongilingisela kuyena owakwazi ukuthi ayiwinela abaqongqothe bonke. Angifuni umusho uzozishoyo yena. Asiye baba. Wenjinji. Yilo idlalayo. Onyusa kancane, onyusa. Hayibo. Kufanele wathi ngithi nje shale. Hamba phambili ku90.1 ku7.4 FM namhlanje sithi #uKhosi FM Toto namhlanje gama Martin Karudomzi Mshali Vosho. Yena bazovela shayine uzokhumkhaxala ibomvu ikhalathi. Khuluma ngo-school driver madoda. Wow, umfana kaSithi sama namhlanje kuze kubalelwa ihora lesithathu ke namhlanje. Ukhona noSihle njengo technical producer ohlelo, ukhona @bbk_Mthetho babhigza njengo content producer ohlelo #uKhosi FM Toto namhlanje. Sibile la ukhona sivelele kamnandi. Into engiyibuka namhlanje nje ngibheka ukuthi namhlanje umhla ka20 uKhosi FM Top 20 insuku u20 unyaka uqalile 2023 24 yenza njani manje wegijima kanje womlalelo right kodwa grand nazana abahle nganibone emakhaya yazini yakwafela wathi ngithi ngingala uKhosi FM.